Nimbulalisisi, nimbula hayi kancane, nimbulale njalo, nimbulale afefile. Izongicasula le nto ukuthi ufike la wena. Babakho zangabulawa yini? Hawu impela. Yomthelelo yazi ukuthi umntana kubabula la wena ekhaya kodwa kuphi imali? Wabusola ngokulahleka kwemali. Yabona izenzo ozenzani? Iphutha lakho lonke le. Phuma la kwamuntu. Mesiyatsamaya guys, lithi la. Manje ama-traffic, siya ko di-board, sibe nama-truck namanzi. Yazi imali hey. Yeah. One Ezikodwa bengakazi ngikhona ngaleyo ndlela. Yeah. Mele ufunde ke mntanami. Inyembezi zabanye abantu ziyimali la kuthina. ngibona ngiphila nje umusa kaJehova. Umuzi wasekhaya ushiye wonke ngisho namanzi okucima umlilo bangekho. Hawu, nxa sebhuti. Hawu, futhi umntana ucela ukuthi ulangempela yathola igumbi lokulala, ukudla nempahla. Hawu, asabe mshana. Yabona ibaleke. Asabe mshana izoba ufobhuleti lo. Ngimfundisa ubukaka. Wena. Ufaka. Hey. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Ushayiwe wena. Ngiyakutshela. Ngizokubulala. Yabona-ke baba, abasendayenza. Is thicker, but it burns like fire. Promises spoken turn to bitter wires. Hands that once held now push away. Love is the only light in this gray. Underneath can break you and heal too. Enemies and shadows, but hearts can renew. Through the storms and the lies they weave, love's the only thing that makes us believe. The table is set, but the knives are near. Laughter turns hollow when truth appears. Yeah, we put. If ngithi lightning mela. Since aphethe la recording there. Senkingeni enkulu kabi. What if usiphelela ithole le recording? Mela fe put. Yenza icebo futhi yenza. Angeke. Dide mphemba. Hawu. Baba kodwa yazi ukuthi mina ngiyakudilela yona. Nje ngisothe out yonke lento le. Ngisothe ulightning nalomshana wakhe. Amanzi amancane lawa ofish. Ngisho ngavuswa ngo-12 ebusuku kuthiwa ngibabula le ngaqeda ngabo. Nike mina le. Uzoyenza lento. Hawu baba. 100%. Baba, heba mina wena. Ngizokwenzela imfelete. Hlezi ngibeka ithemba kuwe. Kathe kahle. Ngiyethemba uzoyenza umsebenzi oclean ngamabusisi. Sompisi. Wakwazi ukuthi nami ngidubule shothi lokho kunye ku-easy. Hawu kodwa baba buka manje. Hayi ngiyidlalela. Ukusothela bona. Ngiyakwazi ukuthi bahlala khululeka bona. Awusozi nokuthi bahlala. Okay, angizokushiya kuwe.
Awusabona ukuthi yebo njalo. Yaphile. Ayaphile mfana. Oh. Azi into engiyibonile la enzekile. Shuthi amadlozi abonile ukuthi lento engiyenzile wrong. So-ke sengibonile ukuthi nami bengi-wrong ngokulala nomntandokazi. Baba kahle kahle sengibonile ukuthi that's why nengane ishonile because lento bengiyenzile bokuyicala nje lozongane. Ngicela ukuxolisa baba. Ngixolisa kodwa. Phembe simbuzo. Kodwa ngiyajabula nje ukuthi ngibonile imistake yami. So mfana ngamukele emndenini. Sonke sifunda ngamaphutha semhlabeni. Manje babuza ukuthi singabuyela. Kuleka mfana. Ukini la ungazenzela. Ngena endlini ubiza uMavis akenzela itiye. Futhi ngizothenga ngenzele ngaka chocolate. Khululeka enye imali ngizokusendela yona. Angithi phela mhlazana ngendlela zokuyitshontsha le enye imali. Phela sikhuluma nje nale mali leyo 22,000 engikusendele yona ngitshentshile. Utheni imfazi endini? Mavis. Qonda ungitshela ukuthi sonke lesikhathi imali itshontsho wena. Ngibuka Mavis ngixabana nomfowethu kanti wazi kahle ukuthi imali ithathwe wena. Usitshontshela kanjani isandla esikondlayo Mavis? Ngiyaxolisa. Sensile mfazi endini. Eyakwantola imali iyobuya futhi iyobuya ihamba nekhanda lakho ngaphezulu. Awuthande. Baba. Hambe kanjani? Hayi, khululeka baba isikhathi nje lesi singatheni. Kodwa ngiyacabanga ukuthi uyafana lo. Utholile imiyalezo ngoba umuntu angamtholanga imali wakhe ngithole yena kuphela. Hawu, Temuko. Shothi nje njengoba sikhuluma nje manje ngabo Temuko nje ngicula amagugu. Amagugu. Cha baba. Hawu, Akafani. Usaphila. kanjani? Masithi uthulele. Khululeka baba uyaphila kodwa uphila emseni wami. Into benyenza kwamanje bengithumela umyalezo phela kumele umuntu uma ufuna umthole stages by stages. Imiyalezo engithumelile baba ube we-72 pages. Kumele wenze stage by stage. Ungaxhamazeli ngezinto ezihlukile. Thande, uthi uma ubani uthi wahambisa imessage kubombathi. Ngoba inyongo uma uyishaya ukuyibulala. Hayi ukuthi phinde ibuye futhi. Uzothini ukuthi bona like nini uma bathumela owabo message. Hayi 72 pages. Ithupha egcwele. Zodendula. Izitha ezohlezi izithathane. Baba. Akabhali ithukwa. Shuthi thina sobhali inoveli-ke mfethu. Awukambe ukukhathazeka baba la ukhathazeka kakhulu. Ngiyayazi lento ukuthi speciality ngizobabulala bonke one by one. Angeke kuze kufikele kutheni umndeni wethu uthenga amachaphazela. Yebo ukhathazeka baba. Asuka nawe. Yo. Sengumfethu ke mina manje. Mavis wena. Wenza njani into enze umndeni wami? Yazi nama ngazi ukuthi bengine Awungakwadi isithanda sami uzoli. Ungakhathazeki isithanda sami. nawe ngeke ukubhiza umbuzo wesithanda sakho ubona ukuthi lana ngisenkingeni ngitshontsha imali bafuna Ungawari isithanda sami inkinto izolunga. Ngcono sithathe le mali siyoshada nje. wena ufuna ukuthi siyoshada ubona ukuthi ngisenkingeni ngani bacela indaba zomshado. Eish. Ngiyabona ukuthi soba baningi mara kulo mndeni ngizobahlela nje sihamba shade kanti. Kuleka isithanda sami asangizopakisha impahla zibesana. Awu Ngela kaSompisi. Kodide. Ngiyakubona bafika kwamanye emuva. Phele. Kodide. Mphemba. Utomdala Ntuli. Utomdala. America ngicela sithi gqabgqab. Sithi ukulumana umlomo nendlela. Kaze sengiyizini ke manje. Phakathi ngicela ngabe sikhona ngenzini. Imali ethathwe uMavis. Utshela lokho wena. Ngixolisa ba.
Ngixolisa mntana ekhehla ngiyiphathisanga kahle. Ukuthi nami ngisuke ngasola wena ngoba ngisuke ngaqabangela ubudlelwane bami nokuzama ukubulungisa. Mase ngifuna isandla engizosiplaya. Kanti akunakanga ukuthi ngimoshile i-relationship yethu ba. Wena wabona ukuthi kungumsunguli. Kumele ikhaya ngokwalela ukufunda. Ngoba kungani? Kodwa-ke baba, sukela sibancane sicabanga ngakho-ke ngalamagama sasitholela Underneath can break you and heal too. Enemies and shadows, but hearts can renew. Through the storms and the lies they weave, love's the only thing that makes us believe. The table is set, but knives are near. Laughter turns hollow when truth appears. Yeah, in the ashes where betrayal stands,